Cha phela ukuthi ngangingafuni ukuthi ngixabanise ngo-two. Njengamanje-ke kusho ukuthi kumnandi njengoba mina nawe mina sayidi lami ngixabene mina nawe. Kumnandi njengamanje sixabene mina nawe sixatshaniswa uyena. Wena wawucabangela yena. Hayi cha unyoka, udoti, mina ngiyakubonga nje. Mina nje empilweni yami ufana nomuntu ofile uzukwazi lokho. Phuma kwami nami manje la eminyango wena nje ayikho into engisazophinde ngiyikhulume nawe. Ngiyalibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo sibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlakamandla Zulu. So-ke ngine-guest today. It means ikhona lento angasayitholi kahle hle kwi-relationship yakhe no-person wakhe. So-ke uzosichazela kabanzi la bahlangana khona nala esasithola khona ukuthi okay ngazo sekuningi sekungaphezu kwamandla and njengoba ezile la uzele ukuzosolva yona leyo ndaba leyo. So-ke asike sizwe singabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nendawo osuka kuyona. Oh, igama lami nguSamkelisiwe Shandu. Ngihlala eMadundube. Kuphi eMadundube manje? Ngalanga kumlazi kanje emotional. Yes. Oh, okay. Imlazi, ngiyazi umlazi ukuthi useduze neNgonyameni. So maqhubeka khona eMadundube. Ingonyama and then uMadundube. Oh, okay. Ukhulele khona? Yebo mama ngikhulele khona. Oh, all right. So-ke ngicela ungiqala nje la uhlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka ihlanganela kuphi nendawo? Okay, ngahlangana nomuntu wami emsebenzini. Yes. La bengisebenza khona so naye-ke wase waqasha because mina ngisebenza as a-security lapho kuleyo nkampani. Okay. Yeah, naye usebenza ngaphakathi kodwa. Oh, akalona security. Akalona security. And unyaka beku-2023. Okay. Yes. Oh, so manihlangana empilweni yakho ubu-single noma mhlawumbe ube khona ubhuti thizeni ube khona kwezothando nawe empilweni yakho ngaleso sikhathi leso? Oh, siqala ukuhlangana ube khona umuntu ebekhona empilweni yami but-ke bengeyona into eserious ngaleyo ndlela. Beningenabo abantwana? Besingenabo abantwana nalowo bhuti. So ngadicide-ke ukuthi kube uyena umuntu wami o-straight. Oh, okay. Yena wathini-ke kuwena? Wathi u-single noma wathi ukhona umstress okhona empilweni yakhe? Hawu uyabazi nje bahlezi befika bebaphika abantu bafana. Wayefikile phela washo wathi naye akanamuntu then-ke sayiqhuba-ke into yethu. Okay. Mhlambe ngabe beseninabo abantwana noma cha? Yes. Abenu nobawu-two? Yes, sinabo abantwana. Bayakhe? Yeah, umntwana wakhe wentombazane nomfana. Oh, abazalo isibeletho sakho? Yes, bazalo isibeletho sami nesakhe. 2023 nihlangana? Hey, okay. So, mhlambe ubekuphethe kanjani-ke kusukela nje kuqala ubudlelwane benu kuze kube ila uthola khona ukuthi ngeke ngazi sikhona izinto eziningi azenza lo muntu mina engazazi angifihlelile zona kahle kahle? Okay, shuthi kuqale nje 2024 early. Yes. Okay. If emsebenzini besijwayele ukuthi sihambe okay yena ungena vele i-day shift and then mina ngingena i-night. So maye ngena i-day shift ujwayele ukuthi ekseni bagibele benosisi wami omncane bagibela imoto eyodwa. Okay. Yeah, and then mina ngibuya njalo-ke ekseni ngilale. Usisi wakho ozalwa na umama nobaba? Yes, uzalwa umama nobaba. Okay. Yeah, so makuhamba-ke isikhathi kuhamba isikhathi usisi wami omncane aboleke ifoni kimina because ubefele ifoni yakhe. Ngimboleke because befuna ukwenza umsebenzi wesikole ngimnikeza ifoni. So mangimnikeza ifoni elibeke shuthi ewenza lo msebenzi wakhe aphinde futhi a-check-in izinto zami personally efonini. So mina ngingakwazi lokho. Hayi kuhamba isikhathi ngimbona uGeli usenopompompo akasafuni ukusebenzisa ifoni yami manje. Ngimbuza mina ngithi hayibo angisho wena nje kade uhlezi usebenzisa le phone ufuna ukwenza umsebenzi wesikole. Uso right ngomsebenzi wesikole manje athi hayi use right ngomsebenzi wesikole. Kanti uGeli ubevele efuna ukuzotshontsha inamba kaBoy lo.
wami. Umuntu wakho? Yebo. Hhayi ngoba nakho befuna ukwenza umsebenzi Hhayi ngoba wesikole. befuna umsebenzi wesikole, befuna nje ukutshontsha inamba yakhe. Why? Yiba, the time kade uqala ukuthandana naye, wayishaya yini i-intro phakathi kwamuntu wakho nosisi wakho omncane? Exactly mama, and wazi yonke into mina ngami naye. Ngixoxa naye nje, ayikho into engingayixoxi naye. So kusho ukuthi uthatha i-advantage yalokho ukuthi ngimxoxela yonke into. Usisi wakho yena abengenaye nomuntu wakhe athandana naye? Obumazi wena noma mhlawumbe atshengisile yena? Angisho phela uyawazi ama-2000. Ama-2000 enze noma yini. Yabo nje futhi njengoba ngikhuluma manje ngizwa iy'nyembezi zicala amehlo ngendlela enginyanye ngayo. Manje usisi omncane mhlambe khona into owambhaqa ngayo, mhlambe nje wambuza ukuthi, hawu mfethu, manje wena ubukade ugcina wenza umsebenzi wesikolo. Mina ngazi ukuthi ucela ifoni yami ngoba nakho ufuna ukwenza umsebenzi wesikolo. And then inamba manje kamuntu wami isifika kanjani kuwena manje? Okay, shuthi ugeli-ke ngithi mangithi ngiyangena ku-Facebook wakhe. Personal account? Yes, because njengoba ngishilo ukuthi sishera yonke into mina naye. Ngingene ku-Facebook, mangithi ngiyabuka iy'thombe bebhukhile besemahhotela behamba nje ndawonye ubone ukuthi lento le into ye-couple. Ipostiwe noma uyibona ku-inbox? Ku-inbox. Shu. Wakho-ke. Shu. Mhlawumbe ugele uke wamtshengisa ukuthi asengiyazi ukuthi khona la ngibonile kahle kahle kwi-inbox noma uke wathula wafela ngaphakathi? Ngike ngathula ngafela ngaphakathi kodwa manje ekugcineni ngiyabona ukuthi akungisizi because kulimala mina kuyona yonke lento. Yes. Ubhuti wabantu uke wamtshengisa ukuthi hayi bo ngiyazi ukuthi wena nosisi wami ngathi khona eneyimatasa ngakho. And angikho happy mina. Ngimtshelile ubhuti ngakhuluma naye wakhombisa nje ukuba rude kumina. So manje angisazi ukuthi ngenze njani. Ekhaya the time nisabantwanyana nisakhula mhlawumbe ngabe uma ubenibhekelela ngokuya ey'ntombini noma mhlawumbe emhlangeni noma mekuthiwa benganivumeli ukuthi niye khona but ubenitshontsha ukuthi anibheke njalo mina nibuye esikolweni ukuthi ngabe iso lakhe lisakhona noma nje bekumama nje obejabule ukuthi uyanibona ukuthi nakho niyaphila but angabheki izinto ey'ningi ngobuntombi beni. Ngeke ngibambe amanga sithandwa sami, uma ubesibhekelela kuyona yonke leyo yinto up until kuze kushone ubaba. So manje angazi noma i-pressure wayesuka eyinikezwa ubaba yini ukuthi azibhekelele kulezo zinto. Because usisi wami nje vele ukhule yini ubaba engasekho-ke uma ubengasanaki lutho. But thina wayesinaka. Mhlawumbe usisi wakho ubenakho ukuxoxa athi usene-boyfriend, mhlawumbe useyalala noma ubesafihlile nje ubungazi lutho wena ukuthi kwenzakalani ngaye? Ubenakho ukuxoxa kona kodwa phela uyabona ukuxoxa kwengane ingakutsheli yonke into. Akhulume nje ukuthi unayo because ngaba open kuyena ngamtshela ukuthi singamantombazane la ekhaya so kumele sixoxelane because ngisuke ngifuna ukumkhulisa kwezinye izinto. So nje beke sixoxeke ngokuthi unayo i-boyfriend kodwa bengakuyivakasheli yabo izinto ey'kanjalo. And le ingithusile yokuthi usekwazi ukuhamba uyobhukha nabantu abadala kanje kunaye. Useyabhukha? Ngiyasho nje ukuthi kwi-inbox ngangithola ama-pics wabo, ama-video. Yo, unamntwana? Akakabi namntwana? Akanayo ngisho umntwana. Bo umazi kuwumuntu ofocusile esikolweni, hhayi ukuthi useyajola, hhayi nanokuthi useyaphuma ayobhukha. Njengoba bengimthemba nangefoni yami bengingayitshela ukuthi mhlawumbe khona into angasayiboni kube ukuthi iyam-attract-a ekutheni enze izinto. Bekuyingane nje engiyazi ukuthi iyaphuma esikoleni ibuye esikoleni ezikhaya. Ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi abantu besilisa bajwayele ukusiqhatha kakhulukazi emndenini noma kuthiwa awuwona umndeni thina abantu besifazane nje abantu besilisa basiqhatha kakhulu. So kulokhu usisi wakho lo igazi lakho ubuya esibelethweni esisodwa nawe lesubuya kusona ubuya kubaba oyedwa nawe obuya kuyena. So udecide ukuthi nanoma bekuthiwa uyaqhubeka usisi wakho uthi uyamthanda but ubuka ukuthi nizophilisana kanjani wena nosisi wakho since sekungene umuntu wesilisa phakathi kwenu nobawu-2
nizalwa abazali ababodwa. Ucabanga ukuthi fanele kwenzeke njani? Mina ngizokhuluma naye. Okay. Because yabo nje kuyimanje ngiyashake njengoba ngikhuluma. Ngangakaze ngicabanga ukuthi ngaze ngijikelwe igazi lami engilikhulisile. Because phela kuyafana ukuthi ukhuliswe yini. Yabo nje ngicabanga ngisho ukuthatha impahla zami ekhaya ngiphume ngimshiye because angikwazi ngisho ukumbheka endlini sihlezi sibuke i-TV. Ngivele ngibone nje angazi nokuthi ngamenzani. Kahle kahle sengiyam-avoid. Usamthanda kodwa usisi wakho? Ngizothini usisi wami? Uyamthanda? Usamthanda? Angifuni ukuqamba amanga bandla, angifuni ukuqamba amanga. Alisekho uthando lwakhe njengaloluya lwasekuqaleni. Yabo njengamanje mangimbona ngibona nje umuntu wangaphandle enganandaba futhi naye. Okay, but uzovuma ukuthi nihlukaniswe umunye umuntu nibe negazi elilodwa? Uyena nje oqalile. Yes, ngiya-understanda vele ukuthi uyena oqalile, but wena ngesingawe ngiyazi ukuthi inhliziyo yakhe ishaya ngamandla, ngiyazi ukuthi ukwatile, and ngiyazi ukuthi lento le ingase kwakhe inhliziyo embi kusuka manje kuya phambili, but usisi wakho omncane. And kuyimanje inhliziyo yami yimbi. At least ngabe ngezwe kuthiwa ilento yenziwa umakhelwane. Izokwenziwa igazi lami, ingane zalo ma nobaba izongenza kanje. Mina angazi ngempela, angazi ukuthi ngingathini ngale ndaba. Ngihluleka ngisho ukuyipretenda ke manje le yangane ngisho ngiyibuka endlini. Ngihluleka ngisho ukuyipretenda kuveni angithathe impahla zami ngiphume ngoduke ngishiye. Ngingazazi nokuthi ngizoyaphika. Mhlambe usamthanda yena ubhuti wabantu noma naye umkwatelile njengoba ukwatela usisi wakho? Noma mhlambe ucabanga ukuthi uvela ubayeke baqhubeke bodwa wena kube ukuthi uyaphuma nje lapho? Ucabangani? Yini athina ama-plans wakho? Yini ekhona enhlizweni yakho manje nasemqondweni wakho? Ucabanga kanjani? Ubhuti yena ukumthanda ngisamthanda. Okay. And akukho lula ukuthi ngimshiye njengamanje since siney'ngane. Okay. Noma ngabe kuthiwa mina manje ngithi ngiyamshiya, iy'ngane zizobe zimdinga cause ubaba wazo. Okay. Usisi wakho i-personality yakhe injani? Akasulo muntu ohlanyayo, othi umuntu uma ekhuluma naye angafuni ukuthi kuthiwani. Mhlambe ulo muntu lo ufuna ukuthi ugcine igama lakhe, mhlambe ufuna ukuthi ugcina amazwi akhe, angafuni kwakulalela nomunye umuntu. Noma mhlambe unenhliziyo enhle, mhlambe uyakhona ukulalela omunye umuntu ukuthi uthini kuyena uma ukhulumisana naye. Umuntu kanjani? Leya ngane leya angiyazi i-stubborn. Stubborn kakhulu. Ungakhuluma naye manje avuma athi okay, akakuthanda ukukhuluma athi okay. Kodwa umkhuze entweni athi okay uyakuzwa, kodwa uzoqhubeka naleyo into ayenzi. Inkinga-ke leyo. Kakhulu. But awukwazi futhi ukulahla igazi lakho ngenxa yomlisa thizeni. And enye into awukwazi ukuthi ungazonda usisi wakho ozalwa naye ngenxa yomlisa. And uyachaza njengamanje ukuthi ubaba wengane zakho usamthanda. So ake ngivele ngimlande khona uzokhona ukuthi ukhulumisane naye ukwazi ukudecide kahle mase efikile. Okay mama. Ngicela usilandelele. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibuza ngokuthi umfunani umuntu wami. Sake usisi ngala uvumela ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi na kanjani uzokwazi ukuthi aphendule imibuzo esingazi sifiza ukuthi simbuze yona. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo siyaphila. Ngiyaphila nami. Uma bani? Masolo. Ubuya kuphi? Ngiqhamuka eMtuba. eMtuba? Yeah. All right. Uyamazi usisi Nhlinayi? Yebo ngiyamazi sisi wami. Usisi wakho? Yebo. Oh, nizalwa nonke? Yebo. Kunjani ukuthandana phakathi kwenu bathu? Indlela enikhule ngayo, indlela nje abazali abanikhulise ngayo, ukuthandana, imfudumalo esekhaya egcekeni nje. Usisi wami siyazwana naye kakhulu. Uyangithanda kakhulu because uyakwazi ukuthi alekelele uma into eningi since mina ngifunda isikole angibonisa uthando. Okay. Uyamthanda kakhulu sisi wakho? Yebo ngiyamthanda. So nakanjani angeke uze uyenze into ezomphula inhliziyo ngelinye ilanga?
Hayi angeke ngenze. Usho? Yebo. Alright. So, mawuzwa kuthiwa uhlelo oze kulona lithi umfuna nomuntu wami kufika nemqondweni wakho. And uhleli nosisi wakho. Fika ukuthi maybe uzongibuza ukuthi ngifuna umuntu wakhe. Ukhona yini umuntu wakhe onobudlelwane naye? Yebo khona. Ukhona? Yebo. Kade usho manje ukuthi angeke uzumphula usisi wakhe inhliziyo ngoba uyamthanda. Kodwa phela ukudlala like ukuthi siyazwana uthanda nosisi wami hayi ukuthi khona ungali. Uzwana kanjani nomuntu othanda nosisi wakho? Sizona njengokuthi siyazana. Une number yakhe yakwa-WhatsApp uyachata naye? Anginayo. Awunayo. Anifonelani futhi? Ayasifonelani. Oh, okay. Ngicela umuzwe-ke usisi wakho ukuthi ufisa ukuthini kuwena njengoba ekubizele kulolu hlelo. Yebo. Ngicela sikhulumisane naye. Njengoba ngikubizela kulolu hlelo angikho right. And kube kuthiwa ngi-right bengizokhuluma nawe. So since ngithe ngicela bengibizele wena ingoba ngabona amalentozana ku-WhatsApp wakho ngithole ividiyo yakho nobaba uwile nisehotela. So angazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu noyi-two because mina ngazi ukuthi wena uyingane yasekhaya umntakama ayikho into mina engakuxoxeli yona ngaye futhi nawe ayikho into ongangixoxeli ngawe as usisi wami omncane. So lezi ithombe engiyibambile ku-WhatsApp angazi ukuthi uchaza ukuthini ngazo. Kukhona okwaziyo kulokho akushoyo manje usisi wakho? Owethombe yangi ngiyakwazi. Nanifike kanjani ekuthenini nize nishuthe nonke? Nasemavidweni nje yonke leyo nto leyo kufike kanjani la? Angithi usisi wami uyasebenza ngeni night. Okay. Manje mina ngama-holiday ngijwayele ukuthi ngihambe ngiyosebenza emsebenzini nosisi wami. And ubaba wile usebenza naye usisi wami. So ma esebenza naye singena i-dating sobo-two usisi wami ngeni night. Okay. Bengijwayele ukuthi ngihambe naye mangiya emsebenzini. Uhambe nobani-ke? Nobaba kawele? Yebo. Okay. So sathi-ke sibuye emsebenzini-ke usuku-ke wathi ngicela ukuthi sami ngisehotela-ke ufuna ungikhipha ingane kasisi wami umuntu wakhe. Uma efuna ukukhipha why usisi wakhe engekho anikhiphe noba uthume ukuthi Ehotela nokwenza uhlose ukuthi kukhishwe wena? shuthi silimi mina phela. Angazi because angizange ngikubuze lokho. Why ungakubuzanga lokho because uyazi ukuthi usisi wakho lo? Angisho uyazi ukuthi umuntu okhipha umuntu ebeyisana emahhotela kusuke kuyindoda nomuntu athandana naye. Wena kushuthi phela indoda yakho leyo uma ukuthi wavuma na ukuthi khiphe isehotela. Akuyo indoda yami. Kanjani pha uhamba nawe ehotela? No-two ngingekho mina. Ungambuzi ukuthi mina ngiphi. Uzuvuma ukuthi niyobhuka. Wabhuka wenze njani? Sabhuka phela sahlala sadla. Nanoba u-two phela? Yebo. Yo. Hayi shame. Ungabuthi uyamazi umuntu uyinyoka shame sis. Yazi bengithi uyingane kamama ngithi ngiwumndeni nawe. Ungikhombisa esinye isithombe mina ngawe. Futhi nje empilweni yami ngibona ukuthi ngiyobuye ngikuxolele ngale nonsense oyenzile. Wena nje kahle kahle kushuthi urabish uyinyoka. Ungangibulala wena nabantu. Uma ukwazi uyobhuka nendoda yami. Wena uyobhuka nendoda yami ehotela ngingekho mina. Ayikho into engakwenzeli yona mina wena. Ayikho into engakwenzeli yona. Kodwa namhlanje uyakwazi ukuthi uhambe uyobhuka nendoda yami. Nagcina ngokudla kuphela. Anilalanga nagcina ngokudla kuphela. Akazi isilima. Ungangenza isilima mina. Angisona isilima sakho mina. Usazokhuluma wena. Nadla nasenenzani? Sashuthi ithonga phela sasabuya endlini. Phela? Yebo. How many minutes lona nobhukhile? Ingenza isilima lengane. Kushuthi nje kwakubusuku bonke futhi lo baba bekubhukhile because kwakuyi weekend. Isilimi mina sengibonile futhi.
why nizoya ehhotela eKhosombeni because ihhotela phela iKhosomba khona umbhede lapha khona ishawa kuyagezwa lapha kuyalalwa lapha why nikhethe ukuthi nehhotela okuweso sisi wakho akazi why Wathi befuna shawa umoya. noba u2 Yizwani. Nisho umoya. Asengavuma-ke nami. Ushawa umoya nendoda yasisi wakho. Ushawa umoya nayo engekho usisi wakho. Ngishawa umoya noSibari. Hayibo. Ushawa umoya noSibari. Ngingekho mina. Ngingekho mina ushawa umoya noSibari wena ehhotela. Ungasungidelela wena ngani? Ngenza isilima. Kuyimanje ungenza isilima. Futhi ngabe ngiyakushaya nje into engenza kuwena. Futhi ngabe ngiyakushaya kwayimanje nje angazi ukuthi ngikuyekeleni ngoba ungenza isilimi. awugqoka icathulo zasisi wakho Nga? awugqoka icathulo zasisi wakho uthatha isimo sakhe ukube ngazuthi uyena usisi wakho omncane ebhuke nomuntu wakho wena ubungacabangani wena mekuthiwa uyena yini ubungayicabanga yini bengafika kuqala kuwena ehhotela Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe khona lokwenzayo mhlawumbe bayajola because bahamba. ingakho-ke phatheke kanje naye Kodwa mina fanele ngicabanga ukuthi yena wayehambe noSibari wayengahambile nendoda yakhe. Kodwa beyobhuka ehhotela. uyakushayela Sibari Angazi amshela. useke wakuthinta Akazi. Akukwazi. Nize niye emahhotela nivumelane ngokuthi nibhuke ingabe nanibhukile. Nize nibhuke ehhotela engeze ukukuthinta. Eyokunika ukudla nje kuphela. Musungenza isilima wena usazokhuluma. It's either niyathandana or angazi ukuthi nenzanani kodwa ikhona lento eniyenzayo nina nobabili. ngiyacela ukuthi simfonele khona sizothola ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo. Ngiyangivumela Usafona. awurathi ngalokho Kuvuma yena phela indoda yakhe ngizothini? Usevumile. ngiyacela ukuthi nisifonise To copy this music box at R1 per day, press 2. This is the answering service for. ngicela siphinde simzame nje okugcina ngci mhlawumbe kumatasa la ekhona njengamanje To copy this music box at R1 per day, press 2. This is the answering service for. Namakhola tune manje ngathi advertise ingoma so-ke njengoba singamtholi izogcina ngokuthini into uzobona uqhubeka kwi-relationship uhlala nopheseni wakho noma usuwazi ukuthi wayephuma nosisi wakho njengoba usisi wakho akutshela ukuthi bafike babadla kuphela ebhukheni wabo abenza ngalutho emva kwalokho noma uyaphuma noma mhlawumbe udinga iy'mpendulo ey'ningi kuyena upheseni wakho Yabo njengoba engayibambi ifoni. Yena ngisho segijima eqala wathi asimfonele. Shuthi vele akayibambi ngoba vele uyazi ukuthi ngeke azayibambe ngoba umtshelisa kangayibambi ifoni. Shuthi ngesikhathi ezala umtshelile ukuthi uyaphi. ushilo ukuthi yaphi Wife engayibambi ifoni kube kuwena othi asimfonele. Ubhizi phela. Ubhizi ngani? Usafuna ukuqhubeka naye? Ngisafuna iy'mpendulo nje eziningi kabi kuyena. Angikho right futhi angeke ngize ngibe right ngingakoyitholi impendulo. Because njengamanje ngithola iside lakhe lokuphela kanti naye ngifuna ukuthi azikhulumele. Kona-ke ubudlelwano benu noba u2 njengoba nizalwa ndawonye kuzoba nani
Okwamanje nje sisi wami angifuni ukuqamba amanga. Okwamanje nje kuyimanje le ngane uyabona nje ukuthi angipitshize kuyimanje khona la ngendlela engicekeke ngayo. Uyabona nje kuyimanje ngihlezi la ngiyayibamba. Ukube kuyangami ngabe ngiyenza one le ngane. Angifuni nje ukungasho. Uzuzwa kanjani sisi wakho efila kanje ngesimanga sakho ngenxa yakho? Cha, ngiphatheka kabi. Ayikho into ephatheka kabi wena. Because bengaqondi ukuthi ngimzisa ubuhlungu ngoba ngisho ayikho into esayenza. Wena ungajabula yini usisi wakho abhukhe nomuntu wakho wena ungekho lapho and ungatshelwanga nangaleyo nto leyo, ungaba happy? Angijabule. Pho lento wayenza wawuyenziswa yini? Why wena ungangitshelanga ukuthi nangu ethi Bukhani uyakukhipha niyodla kuphela? Indaba ungangitshelanga mina leyo nto. Uzuvuma uhambe naye ngempela niyodla leyo lunch enaniyoyidla, engabe naniyodla lunch noma naniyodlana nini? Cha phela ukuthi ngangafuni ukuthi ngixabanise ngobuthungu. Njengamanje-ke kusho ukuthi kumnandi njengoba mina side lami ngixabene mina nawe. Kumnandi njengamanje sixabene mina nawe sixatshaniswa uyena. Wena wawucabangela yena. Hayi cha unyoka, udoti, mina ngiyakubonga nje. Mina nje empilweni yami ufana nomuntu ofile uzukwazi lokho. Phuma kwami nami manje la eminyango wena nje ayikho into engisazophinde ngiyikhulume nawe. Ngiyaxolisa sami ngaqondi ukuzwisa ubuhlungu. Ubuqonda ukwenzani? Kufanele ngijabule. Ngiya-understand ukuthi vele lento le inzima futhi ibuhlungu kodwa ngoba ngisho ayikho into esayenza. Ngoba wele. Cha phela ngiyazathemba ngisho wayengekho lapho. Akabona ngalutho yena. Mhlawumbe uthi uyayibamba-ke ifoni. Uzoyibamba kanjani ifoni? Umtshelile nje usake angayibambi. Angithi umtshelile? Uzoyibamba kanjani-ke ifoni? Angithi namanje usazoqhubeka khona ungenza isilima. Njoba ukwazile ukungenza isilima uphume ngemuva kwami uhambe naye. Namanje futhi la usazongenza isilima. Kahle kahle kusho ukuthi iqiniso ufuna ukulikhuluma. Yabona ngisho kuthiwa nenza ngalutho. But ukuphuma nje nomuntu wasisi wakho usisi wakho engazi into nje angazi ukuthi ngeke. Hayi uyinyoka shame le ngane. Inyoka nje inyoka. Fanele ngiyisabe, fanele ngiyihloniphe. Ingangidlisa ngisho ushave mina le ngane sengiyibonile. Ngoba asimtholi ngiyacela ukuthi ningivumele usisi ligoqeni ndawo hlela. Ngiyabonga kakhulu usufike. Ngiyabonga but ngiyacela uzame ukulungisa isimo sakho nosisi wakho. Umuntu kasisi wakho akabe umuntu wasisi wakho kuphela. Kungabe ukuthi wena uzama ukwakho ubungani nomuntu kasisi wakho because mase kuthiwa usisi wakho wenza kanjalo kumuntu wakho ngiyathemba ukuthi nakanjani ngeze uyijabulela. Angazi noma ubushima mina lento yenziwe le ngane. Mhlawumbe amadoda ayiwathola izifuna amadoda amadala kunayo. Mhlawumbe amadoda ontanga baye abamsheli. Yingakho nje ehamba eyineke ebantwini abadala. Uzothola izifo lo. Uzothola izifo ngoba kusho ukuthi ingqondo akayisebenzisi. Egcineni uzolala nabantu abadala abagulayo lo. Uzoxolisa. Yebo. Ngesiphetha sakho. Yebo. Okay, kulungile. Ngiyabonga kakhulu usufikile. Mukela bekhaya sikhethe ukuthi sivele silugoqe la ohlela umbhudo wabantu asimthuthi and asikwazi ukuthi sivesane suke siqhubeke because impendulo eningi asiyitholanga. Kodwa ke usisi uvezile ukuthi abenza ngalutho ayebhukhile kodwa ke nalokho ngento esingayincomi kahle hle because awukwazi ukuthi ungabhukha nomuntu wasisi wakho niyodla nje kuphela usisi wakho engazi engekho sinokuba khona. Leyo nto le iqhatha umndeni kakhulu. Mase ngiphinde ngisondela kubantu besilisa. Ngiyacela ukuthi ningaqhathi abantu besifazane bebodwa. Mekuthi uyamthanda umuntu wakho, enza sure ukuthi wenza ukumthanda kwakho ongeze ukumqhatha nomndeni wakhe. Noma kuthiwa wona kumndeni wakhe nomunye umuntu nje siceleni, wenze sure ukuthi umuntu wakho uhleze happy, ujabulile ngesimanga sokuthi uthe wena uyamthanda. Imibuzo eminingi uxabano omningi kungabi khona. Umuntu momthanda umthanda. Ngiyathemba ukuthi nina kanjani sokungathi umuntu uyamthanda kodwa ufuna ukuthi uhlose ukumzwisa obuhlungu. So ke asithandaneni, sizolaneni, sinakekelane lapho nalapho. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, share, mina ngithanda kakhulu. Na kanjani ke ama products akhona ku 062 219 7748 kukhona ke namasha afikile ngeke
ngike ngakuveza before ukuthi mekuwukuthi asikazi size sisho ukuthi i-product ethize sinayo, mekuwuthi wena ukhona ukugula ukuhlaselile udinga usizo thizeni, ungafona ubuze ucheck ukuthi ngabe ikhona yini i-product engakulapha kwisifo wena obhekane naso ngaleso sikhathi. Ungasabi, ngiyazi-ke ngenzeka ukuthi mhlampe izinto zabantu besifazane osuke ufisa ukuyibuza kodwa ifoni ivele ibanjwe umuntu wesilisa. Ungakubheki izinto ey'ningi, angisho wena usuke ufuna ukusizakala, isho ukuthi ugula ngani noma kuthiwe ifoni iphendule umuntu wesilisa. Okunye engifisa ukukucela ukuthi ngiyacela mekwashaya u-9 kwathi 10 11 ngiyacela bandla bakithi, ngiyakhuleka kunina, ngiyakhuleka Nkosi yami, ningafoni ngo-9 ebusuku. 10 11 12 ninakho ukufana nangabo 2 iy'ntatha, ningakho ukufona nangabo 3 iy'ntatha. Bakithi nathi ngisabantu siyakudinga ukuphumula, siyakudinga ukulala. So ey'ntatha mekuwukuthi wena uphelelwe ubuthongo uqwashile ebusuku noma mhlambe-ke unedatha lasebusuku, ongenani save inamba mase ufona ilanga mase liphumile. Ungafoni ngaleso sikhathi leso oqondana nokuthi wena unedatha lasebusuku, usufona ngaleso sikhathi sasebusuku. Nasabantu siyakudinga ubuthongo, siyakudinga ulala, siyakudinga ukuphumula njengoba hlezi sisebenza everyday. Ngiyacela bakithi, ngicela ukuthi uqala ukufona ngo-7 ekuseni ukhona umuntu ozokusiza, kuyela ngo-9 ebusuku. Ngale kwa-9 iy'ntatha please ngisiyangicela bakithi ningafuni ebusuku. Nathi sinemindeni yethu kufanele sifokhase kuyona ebusuku. So-ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye.